Bhuti, into ayishoyo mhlambe akabonanga kahle. Mina ngiyazi laba bantu Ngoba uma ngithi ngiyacela uNkulunkulu, uthi umuntu wabantu ufakazi wami ngaze kube ukuthi wena ngathi manje umuntu wabantu uhamba ebusuku, uyabonakala uphethe izinto ey'thile. Uma ngithi ngiyacela isimo semali, uthi umuntu wabantu ngaze ngihamba ngize ngisethe isimo semoya efile lana ngaphezu kwamahlombe abantu, ngaphezu kwamahlombe akho. uNkulunkulu uyangibonisa lento, mntanami, ngoba ngaze ngihamba ngibe ngathi ngumuntu ongathi ngafanele udinga ukuthi ugezwe kuze kuzosuka la mathunzi amnyama. Hawu, uyagoduka, uyagoduka, uphinda kini, ngeke ngikwazi. Wona umaphuthuma lo. Hayi, kodwa yebo. Noma ngiqale ngilandele izinkomo bese ngibuya ngiyachatha. Hayi, ngiqale ngokuchatha kuqala. Kuyinkomo lokhu. Sengiyokulanda late. Ngiqale ngokuthi Sure, Ras. Oh, ncese, ncese. Maye mfowethu, ubiza mina yini lento ulazi? Hayi, ncese bhuti, ncese, ncese. Bhuti, manje ngisanda kufika kule ndawo le. Kwamamkhulu la phezulu lapha kwaKhanyile. Oh. So manje ngisuke eThekwini. So manje ugwayi udayisaphi kule ndawo? Ngifuna usikilidi. Usikilidi. Yeah. Oh, uyabona uzohamba nje uqonde. Bese uthi light. Mana ke ngehle ngendlela straight. Wehla nje umfulu uhambe, uzobona indlela encanyana lapha. Bese uthi light, uzobona ke ka left okunomuzo njalo nje lento upink. Hey, seyinduneni ke lapho khona labadesa kumsikeleli. Awu, ngiyabonga mntababa. Ah, kulungile mfowethu. Yeah. Ah, ngiyabonga mfowethu. Okay, kulungile. Ya, kuyajwayeleka impela, uyabo? Ya. Uzama ukwenzani? Ubale kuyaphi? Ujaha ukufa? Ya? Ngeke ubalekele ukufa, mfana wami. Number 1. Yabo, awuna plan lokucasha. Uyozungena ngaphansi komhlabathi uma ufuna ukucashela thina. Uyasiza thina? Asizwana namaqini nontsonsi, awubaleki nemfihlo. Baba no. Awu, baphela ukusa. Ayikho imfuyo ehlathi. Bhuti. Eh, Hawu bhuti. ufuna ukuthintana nawe. Bhuti, ningithole kanjani la bhuti? Uthula kanjani? Ufika kanjani wena? Mina mfowethu lana ngalethe u-anti wami la. Hey hey. Ngathi ngilo. Uyazi, lalela. Siyazi la ukhona njengamanje. Uyazi kunezibhek. Uyazi ngoba ula useyihlobeni zakho nakini kamaphumulo sike safika. Bafowethu. Awu bafowethu. Yini? Ngicela ukuchaza kahle kwenzakalani. Chaza amasimba. Ngicela ukuchaza kwenzakalani mfowethu. U-anti ngafika ngahlaselwa into engathi isipoki mfowethu. U-anti ngambikela wavula ngise kumthandazo. Umthandazo wasithi ngcono ngizocashela emakhaya ngoba Hey, yazi ukuthini? manje Weak. No-anti wesengithethisa mfowethu. Weak. Hey, wendoda, ngabe kuhamba kahle lapho. Hayi lutho, abangani bami. Oh, alright. Lento ifika isinabangani. Yabona lezi zinto zaseThekwini le. Ungathi ufika nje unabangani khona la emakhaya. Yazi ukuthini? Awu bhuti. Weak. Ngani manje? Weak, weak, weak. Ngani manje bafowethu? Ayikho indoda engake ngabanjwa isipoki ekubeni ifune imali, ithande imali. Ngabikela u-anti wathi ngeke umthandazo. Umthandazo wafika wakhuluma yonke into ku-anti. Wambikela lo anti. Sasengixaka isipoki. Ye wena, uthini kithi? Usho ukuthi imfihlo yethu nawe i-anti manje. Useyazi futhi uyena othi angize la emakhaya. Usho kanje uyazi anti wakho behlala kulabo roll raba into engasingekho. Eh? Lalela la. Njengamanje. Ngangizwa kuthini? Uyazi usikulande kuphi? Njengamanje ngifuna ukuqulana nawe. Ngangizwa kuthini? Ntambama sidinga ukuthi ubu namasakana akho onke. Sidinga endaweni yesigameko la esenza khona imikhuba yethu. Uyabo, uyazi kuthule kanjani? Angazi bhuti. Usaphila usibalekela? Ngeke ngisabaleka bhuti. Ha? Ngeke ngisabaleka bhuti. Thina akukho la singafiki khona. Uyangizwa kuthini? Bhuti, manje ngenze njani bhuti? Namhlanje ntambama eThekwini ikhwama, angifuni lokhu ngiphinda kabili, angiphindi kabili mina. U-anti uthe ngasangidinga eThekwini, ngakhe ngilethela emakhaya. Umphefumulo wakho-ke uzozulazula, mfana wami. Oh bhuti, ngize la ngihlala khona. Namhlanje. Ngizoshaya imali yokugibela bhuti. Cabanga ukuthi uyadlala wena. Dlala wena, bamba la. Yabo ukuthi kanjani? Ngigibele khona manje noma ngigibele kusasa? Namhlanje ufuna ulale le. Asifuna ukusiqula nawe. X-Men. Dedele mbongolo le. Hamba othatha impahla kungafi ekhakeni. Buye ufuna ugwayi wena angithi. Yebo. Buyele emuva hamba othatha impahla. Mwana wendoda. Yebo bhuti. Uke ungafiki uzobona. Uzowenyanya mfana wami yezwa. Angizofika bhuti. Ngilinjabulo kulo mhlaba ngiyazi Ngoba selokhu ngaphaphama izinto ezinhle ziyabalekelelana nami Yeah Ngilinjabulo kulo mhlaba ngiyazi Ngoba selokhu ngaphaphama izinto ezinhle ziyabalekelelana nami Yeah Ngilinjabulo kulo mhlaba ngiyazi Ngoba selokhu ngaphaphama izinto ezinhle ziyabalekelelana Uvalelana. Xolisa bhuti. Yaxolisa. Uvule zonke bhuti. Usithole sivalile. Hayi, ngixolisa. Hayi sengifikile bhuti wakube ngithe ngifike. Ngiyakubona. Yeah. Ewe. Awu. Uyaphi? Ngifuna ubhuti angitshengisela ngizobe khona ikhwama. Yini le? Awu, amehlo bhuti. Awusibona isihlahla? Awu. Hawu, madoda. Bova iminyango manje kubala kanje. Azi bhuti wakho lohlela phansi awubuze. Uvula iminyango wena. Uvula iminyango. Fusek, hamba vala. Xolisa bhuti sekuvalile. Yebo ndoda. Wendoda. Yebo. Lutho ukhala. Eh. Iyiphi indlela? Hayi, bhuti sengifikile. Yini ekhuluma na ubuye emehlweni? Hawu bhuti. Wakufundiswa ubani ukubuka emehlweni? Ubuka umlungu wakho umuntu oholelayo. Ubuka kanje. Na ngixolisa. Wabheka phansi uma ngikhuluma nawe. Hawu bhuti kanti ufuna ngenze njani bhuti? Yebo ngibuza noma sisimo, ngifuna ulalele. Yebo bhuti. Yabona ndoda, Yebo bhuti. Hawu lolu ukhalo osungene kulona. Ngolunye ukhalo. Yabona wena Yebo bhuti. njengamanje impilo yakho isilotshiwe kanye nathi siyibhande linye. Uyathanda kawuthande. Yebo bhuti. Awunamsila and awunakho somba la ubucashe khona. Nawe ubonile. Sibuyaphi nawe? Eh bhuti. Njengoba nami ngichazele bhuti kwenzakaleni ngize ngibe lapha nibe ngithola khona. Yiyo-ke lento besiyikhuluma. Yeah. Khuluma naye ndoda. Lalela-ke nsizwa, Yeah. uyabona le namba yakho oyisebenzisayo ngeke uphinde uyisebenzise, uzoyilahla, Hawu. uzoyiphula. Hawu. Thina sokunikeza inamba entsha la. Hawu. Wena kufanele usinikeze inamba ye-anti wakho. Wena kuphela ozoxhumana naye, yena ngeke aze akufonele. And akekho umuntu ozofonela le namba esizokunikeza yona ngaphandle kwethu. Makukhona omunye umuntu okufonelayo, kuzofanele uchaze ukuthi nihlanganiswa yini naye. Ngeke uphinde utholakale kuleyo namba. Siyezwana? Yebo bhuti ngiyezwa bhuti. Ngivumelekile ngizovakasha nini ekhaya. Uyabona-ke mngani wami, ufike kahle. La yabona awuvakashelwa esinoma kanjani. Akekho umuntu okuvakashelayo la. Awunamngani la, abangani bakho ithina. Ngowesitolo. Yabika uyasitshela. Awumane uhambe nje. Siyezwana? Ngiyezwa bhuti. Ya. Khona okunye, Hayi angisekho bhuti. into eyenzeka la Eyethu nawe. Ngithi imali sidla nawe. Yebo. Kodwa Sidla nawe imali? Yebo. Uyakhumbula ukuthi wafika kanjani la? Yebo bhuti ngiyakhumbula. Singabangi izinto eziningi. Singaphinde sikubhale la. Hayi ngiyaxolisa bhuti. Ngisacela ukubuza bhuti. Uma ngabe kuyimina ngikwazi ukufonela u-anti, uma ethi ngikuphi mhlambe ngingaphendula ngithini ngoba njengamanje akangibonanga ukuthi angikho. Lalela mngani wami. Yebo bhuti. Bengifuna ukubuza bhuti uma engibuza ukuthi ngikuphi ngithi Ungangeni emlonyeni. Ngiyaxolisa bhuti. Yabona usemsebenzini uhlala ejardini. Ekhaya kini kumele ubatshele ukuthi uyasebenza. Mabefuna imali awungeni lapho wena. Ithina esofaka imali. Wena awuhlangana lokho. Thina sibafakela imali kuphela. Awukhulumi into eyiningi. Uyabatshela ukuthi usemsebenzini uyasebenza and usafe. Akumele befike la. Wena kumele uye le mawusho thina. Awunakuguda usicashela khona. Indlu yocashela iyodwa yokungena emhlabathini. Okugcina ndoda. Yebo. La uma sikuthuma. Yebo. Hamba ngesikhathi. Yebo. Buye ngesikhathi. Yebo. Awuhambi uvaye. Yebo. Awunamngani wena. Yebo. Kuyenzeka. Masambile la noma 1 hour. Siyakhiya la. Sho inhlala ngaphakathi. Kuyenzeka futhi ukuthi sihambe 2 days mazosebenzela kude. Wena awuphumi. Uzothi ufunani? Khona toilet la. Nale fridge uyadla. Ungaphumelana. Yebo. Lalela ke nsizwa. Yebo. Njengamanje thatha lamasakana akho ahambe lela gumbi lemnyama. Ilona gumbi ozohlala kulona ke la ekhaya. Yebo. Hawu. Bhuti ngisacela ukubuza ukuthi iswish yamalayithi ikuphi? Hey, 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 hey. Yeke indaba zamaswish awukhanyisi lapho lelo gumbi lihlala limnyama. Yabo njengamanje usuqala ezinye inkinga. Hawu bhuti. Lelo gumbi lihlala limnyama. Ungakulingi ulikhanyise. Oh. Okay bhuti ngiyaxolisa. Angazi bhuti ngenze njani? Ngalala la empeteni. Uzolala lapho wena akukhanyi isemini sebusuku akukhanyi. Simple. Ngilinjabulo kulo mhlaba ngiyazi ngoba selokhu ngaphaphama izinto ezinhle ziyabalekelelana nami yeah. Mina injabulo kulo mhlaba ngiyazi.